Khona buzile-ke ukuthi ngabe ichaza ukuthini-ke ukuphupha umuntu ongasekho? Amaphupho ngomuntu ongasekho awanayo incazelo ewahlanganisa wonke. Kahle kahle asho izinto eziningi ezahlukahlukene. Incazelo iba kulokho asuke ekwenza lowo muntu ongasekho emhlabeni ephusheni lakho. Umephupha-ke lo muntu ecela umgeze kusho ukuthi-ke wayeganga esaphila, manje akamukelekile-ke lapho ekhona njengamanje ungcolile ngenxa yemisebenzi yakhe ayeyenza esaphila. Lokho kukhomba-ke ukuthi usuke ecela nimenzele umsebenzi wokumhlambulula bese-ke niyamshwelezela. Ukumphupha-ke lowo muntu ongasekho emhlabeni ekhala, lokho kusho ukuthi-ke ukungathokozi kwabaphansi ngezenzo zakho noma-ke ngendlela ophila ngayo impilo yakho la emhlabeni. Ngakho-ke kusuke kufanele ushintshe indlela ophila ngayo, ungaphoxeki abadala, uwenze nje lokhu abakutshela ukuthi ukwenze. Uma-ke ubuziphethe kabi, ushintshe uziphathe kahle. Kungenjalo, lokho kungakulethela-ke amabhadi amakhulu ngoba abadala bayahlonishwa. Ukumphupha-ke umuntu ongasekho ekupha izithelo ephusheni, lokho kusho-ke ukuphiwa umntwana noma ngithi-ke inzalo. Kungekudala-ke usuke uzothola umntwana oyisipho esivela ngesandla sakhe, sisuka-ke kumdali. Kuyafana-ke nokuphupha amanzi angcolile. Mlaleli, uma ukuthi-ke nawe khona iphupho ofisa ukuthi sikuchazele lona, ungabuza la kwi-comment section. Ngizobe sengiyakuphendula ukuthi lelo phupho lichaza ukuthini. Ungakhohlwa ukushaya subscribe ukuze ungaphuthelwa mase ngifaka enye ividiyo yephupho la kuleli page.